Ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila ke bafowethu, mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thanks for being here supporting my channel. Ngiyabonga kuma new subscribers to this channel ku YouTube. Ngiyabonga kuma followers amasha ku TikTok. Ngiyacela nani ningaka follow nenze kanjalo nisubscribe na ku YouTube. Sikhulise le channel. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Namhlanje ngizokhuluma not only 2 trending stories eSouth Africa. Story lesi sika Stuart Jones Shanik kanjalo nestory sika Cedric Nkabinde. Cabanga ukuthi yizona ezitrendayo namhlanje ukuthi sike sithi kuyibheka kancane nje. Ngiyazi ukuthi abanye bebasemsebenzini abazi ama details ukuthi kwenzakaleni. So sizosizana ke la ukuthi basheshe bayithola into eyenzakele namhlanje nokuthi seyihlaziye together ukuthi kahle kahle yini eyenzakele namhlanje ku ad hoc committee eParliament. Kanjalo ne press briefing ebeyenziwa amaphoyisa seKZN today ngo Stuart James Shanik lo engikhuluma ngaye. Cishe sibonile namhlanje ukuthi iKZN police force ngangabeka kanjani yenza ipress briefing izocacisa ngodaba lwale yandoda leya ebizwa ngoStuart James Shanik. So ikhumbula le ndoda le ike yavela indaba yayo lapha kuMadlanga Commission ukuthi insizwa lena ibonakala ivela njenge bodyguard kaShadrack Sibiya. Iyona eyanika uShadrack Sibiya for example imoto bulletproof ukuthi ahambe ngayo uShadrack Sibiya ngoba ithi iyamlekelela ukuthi angabi sezingozini ezithile njengoba manje kunalezi zinto ezenzakalayo eSouth Africa kuphenywa kwenziwa yonke lento. Ngiyakhumbula nje kwenye interview abanayo uJames lo kwi channel iNewsroom Africa wakubeka ukuthi isizathu esikhulu esenza ukuthi aprovide uGeneral Sibiya leya moto eyavela lapha kwi footage kwiMadlanga Commission ukuthi uShadrack Sibiya umbona njengomuntu oselahliwe okuthi akasanakwa futhi akanikwe isithunzi esimfanele njengo Deputy National Commissioner wamaphoyisa South Africa. So ukuthatheke yena lokho wakubeka emahlombe akhe ukuthi avikele uSibiya nanga noma yipi indlela angenza ngayo. Uye ke lesikhuluma ngaye la uStuart James yiloyo ogada uShadrack Sibiya nakuba yena engafuni ukuvuma ukuthi uyibodyguard kaShadrack Sibiya kodwa ke thina sizokusho nje la ngaphandle kokunanaza ngoba uvela njenganogada wakhe isecurity guard yakhe. Sambona wayekhona nalapha eParliament ngesikhathi uShadrack Sibiya eyovela ka committee. Wayekhona ehleli lapha ngemuva kukaShadrack Sibiya. Mayechaza uthi wayehamba nelegal team kaShadrack Sibiya eyemlekelela ukuthi ayofakaza lapha. Kodwa akanama qualifications okuba kwi legal team kaSibiya kana nix. So okugcizelela kona ukuthi is just a bodyguard kaSibiya. Okunye sikutholayo futhi ukuthi akanayo isecurity license ukuthi angaba isecurity and all that but uyakhona ukuthi aprovide uSibiya ngemoto bulletproof aphinda serve ezonogada kaShadrack kanjani. Siyazi ke manje ukuthi unamacala amaningi mawubheka umlando wakhe ukuthi amacala lawa amanye kuthiwa wahamba waya kwi trial afika amnqoba lawo macala enkantolo. Angaza mayebalwa ayalapha kubo 18 yini amaningi athinta ukutshontshwa kweimoto and all that. So ungumuntu nje kahle kahle onama criminal record. So into ke abeloke ehlenyuka la kuma channel
ebeloko echaza ethi yena umsulwa lento eyashiwo uhead of intelligence uDumsane Khumalo ukuthi unamacala nanana sahamba kuwo emveza njengomuntu oyisigebengu kodwa ojwayelene nephoyisa elisesikhundleni esikhulu uGeneral SB uthi konke kungamanga lokho ezama ukugeza igama lakhe waze wakuveza ke kwenye interview nje engayilalela mina ngimuzwe eyikhulumela yena uqobo ethi lamacala amaningi lawa akhuluma ngawo uKhumalo ukuthi unawo empeleni lawo macala awekho amanye wawawina enkantolo asulwa and all that so ugcineke kamuva evulela uDumsane Khumalo icala lokuthi uqambe amanga ngaye kwikhomishana kaMadlanga ekhuluma amanga ukuthi ungumuntu onamacala and all that so wavulela uKhumalo icala so amaphoyisa kase KZN enza press briefing acacisa ngalo daba lolu aveza namhlanje izinto besingazazi ukuthi empeleni uStuart James lo kahle lamacala lawa uKhumalo abeloke esho ukuthi unawo noma oke waba nawo lapha kwisystem la kugcinwa khona ama criminal records abantu kwangena umuntu othile lapha kule system wafika wacisha wonke lamacala lawa abhekene nalendoda noma lama records ukuthi le ndoda eke yaba nama records amacala aso kwangena iphoyisa elithile shothi kuyacaca ukuthi wathenga iphoyisa elithile ukuthi lingene kwisystem lifike licishe le history yamacala akhe yingakho manje ke sethola esethola iconfidence yokuthi uma ngihambela onke ama news channel ngichaza ukuthi uDumsane Khumalo unamanga mayethi mina ngeke ngaba namacala vela yikho into abazoyithola ku system ezomfakazela kanti into eyacinywa leyo ebeyitshela yena ukuthi uma ngabe lephoyisa leli lamcimela yonke lento lapha licime konke lokho angeke kusakhonakala ukutholakala so amaphoyisa kase KZN akuvezile ukuthi ayikhona ibackup sitholile ukuthi ePitoli la kugcinwa khona ama criminal records kukhona iphoyisa langena lacisha umlando wakhe uStuart James Shanik ukuthi ukwadlula emacala nanje so okusho kona lokho kubeka manje amaphoyisa ase KZN phezulu ukuthi yonke into abeyikhuluma uDumsane Khumalo uhead of intelligence beyiqiniso ngalendoda lamacala evela nawo shothi kafishane lokhu bekukhulunywa kwi press briefing yase KZN namhlanje amaphoyisa kusho ukuthi amacala lo Shanika wavulela uDumsane Khumalo asafana nento engekho ngoba manje so exposed ukuthi lento le avulela uKhumalo amacala ngayinto engekho amacala vela yenawo acishwa ngoba phela siyazi khona amaphoyisa athengekayo vele ukuthi ayocisha amacala ukuze abantu bayiqhubekele nje nobugebengu babo emphakathini into ke yenzeka kanje so ke yini ke manje esingayisho la into esingayisho ukuthi uGeneral Mkhwanazi no General Dumsane Khumalo basayihambela bodwa nje phambili kuyo yonke lento abayikhulumayo ngezigebengu ezikhona eSouth Africa izigebengu zilwa ngamandla nangenkani ukuzidefenda zingenza noma yini ukuzidefenda ziqhubeke ziganga eSouth Africa kodwa manje siyajabula ngokuthi kunamaphoyisa afana nalawa aholwa obaba uMkhwanazi uGeneral Mkhwanazi nabo oGeneral uKhumalo uDumsane Khumalo benza umsebenzi omuhle kakhulu so nje into njengamanje seyilindele ukuthi ngabe njoba sekuveleke lonke leqiniso leli ukuthi uStuart James lo vele unayo le history yama criminal records sesilindele ukuthi le case ayivulele uDumsane Khumalo okuzokwenzakalani ngayo ngoba phela uKhumalo now has been vindicated by the KZN police ukuthi wayekhuluma into ekhona ngoShanik lo kukhona futhi ivideo ke yavela esabalele
la kubonakala khona yena lo uStuart James Shanik lo enzani na ephethe rifle lesibhamu esikhulu ekakwa amaphoyisa embuza ngalesibhamu ukuthi kuza kanjani aphathe isibhamu esingaka engenayo i-security company engena license and all that phendulana kabi namaphoyisa ubona nje ukuthi uyalwa nomuntu bafuna abantu abafana naye bafuna ukuba ngaphezulu kwamaphoyisa benza izinto ngendlela nje kube kamachana kulelizwe so kodwa akasazi kuyokwenzakalana yizo ezenzeke namhlanje lezi engicabanga ukuthi zihamba phambili sisazobona ukuthi kuzohamba kanjani but uDumsani Khumalo amacala avulelwe yona ile ndoda asafana nento ongekho kwamanje imvindicateile ipolice force yase KZN mayenza le press briefing ake siphume ke la kule ndaba le enye indaba eyenzekile engicabanga ukuthi hamba phambili lapha ku ad hoc committee today kwenzeke imbedu mehlwana mangayibeka kanjalo nimbonile uCedric Nkabinde engizombiza mina ngoMr Tamsaka uMr Tamsaka kungani ngimbiza kanjalo ingoba wenze into eyisimanga lapha ufike phambi kwe ad hoc committee uCedric Nkabinde nestatement esingena nix sinamanga nama dates angaqondile uze nje ezohlala phambi kwe ad hoc committee engaphethe lutho mangayibeka kanjalo because there's a statement besifana nento engekho empela nubani uCedric Nkabinde lo esikhuluma ngayo phela uCedric Nkabinde lona yile chief of staff noma yilo mphathi westaff ehovisi lika minister of police uSenzo Mchunu uyena ophethe staff eoffice lika minister uSenzo Mchunu uCedric Nkabinde kungani ke ngithi ake sithi kuyiqoka indaba yakhe kunezinto ezibalekile ukufuna sisibheke la ngoCedric Nkabinde lo phela uNkabinde lona uzokhumbula ukuthi kunodaba oluthi ngesikhathi uMkhwanazi uGeneral Mkhwanazi enza uphenyo ngerelationship kaMinister uMchunu noBrown Mokgotsi wazi wafonela ngisho le chief of staff le uCedric Nkabinde echecka noma efuna ukuthola kuye ukuthi bunjani ubuhlobo bukaMchunu noMkgotsi wazi wacela ngisho inamba khona le number yeconfirma uMkhwanazi kuCedric Nkabinde ukuthi le number le awungiconfirmele le number le ukuthi ekabani waconfirm uCedric Nkabinde ukuthi eka Brown Mokgotsi uyayezwa leyo nto yenzeka nini leyo nto leyo mangabe echaza la uCedric Nkabinde uthi uCedric Nkabinde inamba le number le wayinika uMkhwanazi around October November somewhere there October November 2024 ngalesikhathi oh sorry kafishane uthi uCedric yena wazi uBrown Mokgotsi around October 2024 asiqale lapho uthi mina njengoCedric Nkabinde uqala ukwazi kwami uBrown Mokgotsi ngamazi around October November 2024 somewhere lapho okay so uthi yilapho khona ke ngangicelwe uMinister uSenzo Mchunu ukuthi ngimenzele iappointment noBrown Mokgotsi as a chief of staff kube yimi njengoCedric Nkabinde engimenzela iappointment wayefuna abe neappointment noMchunu that was around October November mayiqhubeka ixoxa indaba yamkhothi lapha kuyi ad hoc committee kuphinde kuvela manje ukuthi uCedric Nkabinde lo uthi inamba kaMokgotsi wayinika uGeneral Mkhwanazi nge-24 September 2024 so umbuzo uthi uma ngabe Nkabinde wanika uGeneral Mkhwanazi inamba kaMokgotsi ngoSeptember 2024 nge-24 September kuza kanjani pho wena uthi wazi noma wamazi uMkgotsi ngo-October November makukuthi wawuqala ukwazi ngomkhothi ngo-October November kuza kanjani pho ukuthi before October November wena wase unike uMkhwanazi
inamba kalomkhotsi omaze later ngo-October November kwaphambana inkomishi ke lapha yilapha afike ke akhuluma khona ngoTham Sacking uthi hayi le statement ngasibhala ngincela isithupha kusho ukuthi ecabanga ama date ezami kuyikhumbuza uthi isizathu esikhulu sokuthi angakhona ukukhumbula ama date kahle ukuthi le statement asibhalile eze naso kwi-ad hoc committee uze naso esibhale vele engasanawo ama gadgets akhe ngoba esethathiwe ephuciwe ayohlolwa shokuthi akana phone akana yini lezi zinto lezi boma computer boma laptop lezi ayisebenzisayo so wayesebhala nje ecabanga ukuthi kodwa kwakunini wabhala into okukuthi akekho sho ngayo uya ku-ad hoc committee nje uyokhuluma into angakaqiniseki ngayo yadinwa yafaka i-ad hoc committee yathi hey wendoda ungaze udlala ngathi wena shothi wena uzela ku-ad hoc committee today usiphathele nje imfeketho into engekho kodwa uzofunga la ufungile ukuthi uzokhuluma iqiniso lodwa nento osho ngayo kwaba naleyo argument ke eParliament kwaba naleyo argument so kwagcina ke ukuthi ke i-ad hoc committee ithini ithi hayi indoda ngeke sicela ukukukhulula sicela uhambe sikunika 10 days ukuthi uyocorrecta le statement sakho ngoba udlala ngathi usimoshela nje isikhathi usikhulumela nezinto ezingacacile enye yento abeyikhuluma lapha akhonile ukuyibhala ke ku statement sakhe uthi kunezinto eziningi akazenza no General Mkhwanaza izwe elingazazi in short he is threatening ukexpose uGeneral Mkhwanaza ukumveza njengomuntu omubi kangakanani ezweni uthi kunezinto eningazazi uzwa wenza nje example enye ye-boys trip uthi uyibiza nge-boys trip ukuthi babehamba boyi2 njengeinsizwa angazi noma babe somewhere endaweni ethile lapha empangeni noma mangathi into kanjalo kodwa akafuni ukuchaza ama details ukuthi uthi babe yapi nomkhwanazi lapho uzutheni uthi angeke ngikhuluma ama details aloko alolo hambo lwethu le-boys trip ngoba as best friends uthi yena waye best friend ngamkhwanazi phela as best friends ngicabanga ukuthi njoba ngikhuluma labafazi bethu balalele bayabukela kusho ukuthi umfazi kwaMkhwanazi nomfazi wakhe uNkabeni in short he's trying to paint a picture yokuthi yena nomkhwanazi no General Mkhwanazi njengoba bebangama friends bekuneyindawo bebayihamba ezingekho right kodwa akakufuni ukuveza amaqiniso lokho ukuthi nawo ama details aloko uzothi uyozangena egodini ezinye izinto engayishongo umuntu ongamethemba lo akusiko lokho kuphela kuphelele lapho futhi uphinde waveza nokuthi kwasona lesikhundla sokuba yichief of staff eoffice likabani lika minister uSenzo Mchunu wasithola ngaphandle kwe-interview kusho yena ngomlomo wakhe uthi angizange ngihambe interview mina ngaqashwa uMchunu wangikhomba ngomuntu akagcini lapho uthi kunabanye futhi ehovisi lika minister Mchunu nabo abaqashwa njengami azange bahambe interview bayasebenza lapha kulela office kusitshelani ke lokho ngomchunu ngoCedric Nkabinde okuyibona abaphezulu esiqongweni okuyibona abaphethe zamaphoyisa kohulumeni azange a-interview mayethola lo msebenzi uchief of staff nabanye ehhovisi likaMchunu azange kusho uchief of staff kusitshelani lokho bafethu kusitshela ukuthi sisenkingeni ezokuphepha kulelizwe zisengcupheni ngempela uyayibona so ke bamxoshile ke eParliament kangangokuba iEFF njengoba ngikhuluma manje u4:05 ithe iEFF ngo5 o'clock namhlanje yomvulela icala lapha eCape Town emaphoyiseni ukuthi ukhulume amanga efungile bamvulela icase perjury ukuthi he lied under oath yayizwa leyo nto hayi bijulile kakhulu ke into benzeka ad hoc committee yizo ke lezi bafethu izindaba esingaxoxa ngazo ke namhlanje ukuthi ngempela uma nibheka uMinister Mchunu ngoba phela yonke lento ibuyela kuye kuMinister uMinister Mchunu bafethu
kwakufanele yini ukuthi aplacewe ku special leave ngoba sasikhala thina mangabe upresident Ramaphosa emplace ku special leave after all the evidence eloku ivela ngaye njengamanje uku-leave umchunu kufanele aqhubeke isikhathi esingakanani kule leave ethola lonke ama benefits okuba yiminister ekubeni office lakhe kuvela yonke lento le evelayo njengamanje sizwele nokuthi iqembu lakhe le-ANC nalo lemnika special leave sithina ke sikhulume ngalezi zinto bafethu so yizo nje lezi ilama case awu2 engithi angikhulume ngawo namhlanje ukuthi uStuart James Shanik oyibodyguard kashe drugs beer namhlanje ube exposed amaphoyisa seKZN ku press briefing ukuthi wathumela iphoyisa elithile la usula ama criminal record akhe lawa uDumsani Khumalo ayemsola ngawo kuMadlanga Commission so uthini ngaloko uma kunamaphoyisa akhona ukwenza lokho eSouth Africa siphinde kubele ka Cedric Kabinde uMr Thamsakha Chief of Staff Nsenzo Minister Senzo Mchunu office ngayo yonke lento esikhulumela ke discusseni le ndaba futhi ukuthi yini esingayibuka sisho ngoMinister uMchunu nehovisi lakhe lonke ngoba yonke lento esilokhu siyidiscussa seloku iveza yonke lento le esikhuluma iveza izinto ezi-wrong ezenzeka under iMinistry of Police eSouth Africa. Let's discuss this. Umfoka Mkhonza lo sesiyodibana ngama comments ke bafethu ngizwe ukuthi nithini. Ngiyanibonga kakhulu ngiyacela niqhubeke nisubscribe ku YouTube. Mfoka Mkhonza TV and podcast. Niqhubeke nifollow futhi nala ku TikTok. iSouth Africa ngeyethu kumele siyilwele bafethu ama comments wethu lawa kufanele ukuthi sikhululeke but singayithuki inhlamba. Asiqhubeke nje siyibeka indaba yethu ngenhlonipho sizama ukwakha nokulungisa izinto ezonakele yilokho kubalekile. Ngiyanibonga kakhulu sodibana ku video elandelayo. Thank you so much.